Listen. This kitchen toilet. Let's try minutes. And it's manje. 1 minute. 1 minute ka 2 minutes. Alrighty. Imali khona bafethu. Ngayibamba amehlo. Uyaphela 2 minutes manje, don't worry. Alright guys, as you all know, it's going crazy, it's going bananas guys. On this show, if you eat this for 10 minutes, I'm giving you this show and this. This show and this, this show and this, this show and this, this show and this, this show and this. So let's do this show and this. Hi guys. Ninjan. Sharp. I'm good. Aye. Siyakhala ke bafethu ke manje. King Ginger Creme gLiTtv bafethu. Siswami, are you good? Wena lo ethiwa la iSoweto uthi into eyichile awisabi. Yebo. Awisabi vele. Hayi ngisabi ngaka. Uchilisi nje into zakho vele. Upelepele. Alright, uthubani igama lakho? Uzanele. Okay guys, we have Uzanele on the show and uthi Uzanele yena uzoyidla leshandisi and then emeqeda athathe malini? 500. Aye nawo kuphi? Danko mntaka mamas. 5 clip wakho ready mfethu. I-chips li ready ukuthi ungaliconsume. King Ginger Creme gLiTtv bafethu. Nizomsupport. Sibonge. Hayi, amajita support umamazi. Sibuyile bafethu. This is the second season bafethu of One Hot Chip Challenge in gLiTtv. King Ginger Creme gLiTtv. Twana seking indlovu. Ngihamba nomamazi uthi ready. Are you ready, right? I'm ready mntaka. Hayi ke bafethu. Awuthi ngivele ngenza umsebenzi. We have this. We have basifakele into ezimnandi uthole naney'tika. So it is time for the shandis. Are you ready? Are you ready? I come this side. Sukuma. Avela sukume mfethu. Kumele le ndaba le ayisukumele. Hey yo guys, it's time. Is it 10 or 12? 2 minutes okuhlafuna uGuuyyys iqede. And then u10 ilana ke manje sekusebenza. Okay. Yes, that is the 12. Are you good with that? Perfect. We almost there. Stopwatch. Okay. Yasibona ngithi? Yeah. Finally 62 minutes. Angithi? All right, guys. It's going crazy. It's going bananas. Ngiyalivula. Nah. This is the one. Ngicela ukuthi ngikufake. All right. Ungayibambi ngesehlafuni. I'm starting your time now. Starting your time now for 2 minutes ukuthi uhlafune ne? 2 minutes ukuthi ahlafune. 2 minutes ukuthi uhlafune. Kamba kahle ngithi? Yeah. Ama chips la vele into baba uyijwayela. How about you? Into zakho. 2 minutes ukuthi uhlafune. Right guys. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. My name is King Ginger Creme gLiTtv, and we are in Soweto. And umtaka mama lana uthi into ebabayo yena it's nothing. Uthi yena into ayifunayo ile nyuku. Kumele ifike uLuGuuyyys. Selikunyekile. Uzizwa unjani nje kodwa? Lutho bakithi. Yonke into right. Hawu, sahamba kahle. I-chips nje. Elinomali. Isikhathi sibalekile. Kumele sigcine umnqumo gomo. Alright, Scott. So manje lenza kanjani mawulizwe? Listen. This kitchen toilet. Ligijima. Uthi lithi gijima toilet. Lenza njani? Hayi wena. Ufunani? Ufuna ubisi? Masiqeda phela. Masiqeda. Oh. Alright, we just shy minutes angithi manje yabo 1 minute. 1 minute ka 2 minutes. Alrighty, imali khona bafethu umntaka ma uthi akanankinga, imali ikhona. Thank you. Let me take out my glove. You can do it. Na imali bafethu. You can do this. Na imali. Think about the price. Kenza njani? Ngakhala, Think about the price. Think about the future. The money. Okay, tissue ayikho ngoba khona la ekhaya. Itissue, asimtholele itissue. Asimtholele itissue lapha emotweni. Na danko amafinyela. Ungayibamba amehlo. Hlazo. Ungayibamba amehlo. Uyaphela 2 minutes manje, don't worry. Sesiyaqala uyaphela 2 minutes. Angithi yonke into inama rules. Yebo. Yes. Sanda kabi ngoba uyawazi ama rules. Unomgomo nombandela. Yebo. Uzizwa unjani? Ngiyababa bakithi. Yenza njani manje? Hayi iyangena. Ikuphi? Asasemlomeni phela. Sasemlomeni. Okay, 2 minutes ushayile. Thank you so much. Restart. Sesingena ku 10 minutes. Right.
Bafethu niyalazi udaba. This is gLiTtv bafethu. Imama kunjani? Khamba kanjani? Uyadinga amanzi? Sekuright. Amanzi isipelepele babe kakhulu. Yeah, ubisi. Naphela ukuthi isikhathi. Ngiyavumeleka ukuthi ngiphuza manje. Ubisi. Hayi fanele kuphela 10 minutes angithi. Manje mina wathi ngithatha ubisi. Cha mawuzizwa ukuthi. Kanti wena uzizwa kanjani? Ngangi right. Kwenza njani? Phela masithatha ibisi kusho ukuthi phela isikhathi sasesimushini. Ayibabi ne? Hayi. Isiphelile le shandisi. Hawu. Sokudla nje kuphela nje. Tutu. Into engisho ukuthi lezi ngeli ngiphethe nje hawu ngikhahlela le. Hayi. Yahamba ke lo 5. Hayi. Kumele simnike bafethu imali yakhe eyakhe cash. Uyena othatha risk, uyena oyisholo ukuthi it's going crazy. It's going bananas. Imali yakho nansi mfethu. Kade ngiyokukhiphela lapha emotweni. 5 litre yewine Yes. namhlanje. 5 litre wine. 5 litre wine yavive a frigin. Kwenza njani? Kuthi jive. Izingane ningawudli pelepele uyababa. Batshele ukuthi pelepele wona weingane. So manje izingane ezingibhekile. Kuthi njani? Kuthi jive. Kuthi ngishaya ivosho. Kuthi shaya ivosho. Kophoze mntakama. Kophoze ivosho. Can do this, Tanaya. Can do this. Ngaqosa wakisi ngamafingelo. No problem, awakho. Awakho. We are in Soweto bafethu and especially the strongest. She's the one. Like Soweto bafethu, she's the first one. Osathe stay in one hot chip challenge and she's the first one that will be winning 500. Danko. 1,000 rand babe ngideserve. Ne? Nje. First kanje. Ayizakhala. Manje kwenza njani mfethu? Iphelile. Sesiyaporeka. Hawu. Sengazophela phansi. Hlala. Bafethu. Bafethu. So China fethu awenzanga zona kuloko. Swayibabe. Asikisi ukusho njalo lapho. gLiTtv. Pelepele nje. Guys. So imali yahamba namhlanje ngoba uthiwa lento ayibabi. What's sibuyisele emuva ne? Buyiselana. Ayikho indaba. Badlale ngathi. Awubhekisisi. Singaqhubeka siode ne. Baze bathi rest in peace. Awu, rest in peace gLiTtv. How? Rest in peace gLiTtv. gLiTtv bafethu. We are giving away inyuku nje thina mfethu. Senza umsebenzi kaNkulunkulu. Kuthiwe mfethu onakho uyakhipha. So mina umamazi ngizomupha nginenkinga nayi imali yakhe mfethu. Bambe nje namntakama thathe nayi imali yakho. SA, the #1 boy. I'm the only one in Africa that does this challenge, and I'm the only one who has been maintaining it for some time. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bibli King. The name is King Ginger, and the channel is gLiTtv. Subscribe, brother. Subscribe, brother. Subscribe. Uzizwa njani? Njengoba ngisho ukuthi mntakama sokudla nje. Uphorekile. Usubele waporeka. Awu manje ngilithengela. Nobisi nayo sengingaliphuza nje ngoba seziphuza ukuthi upelepele nje uthi. Hayi wena. Lona likhipha nje amafinyela kodwa ubaba nkusamali khasi. Lutho. Hayi next. Ngisho namehlo sekuphelile nje manje. Hayi. Hayi, uyazi ingoma yami ikizumzum ngikufundise yona sibe silindile. Hayi ngifundisa ngiyezi mntakama. Uyayazi baba. Ihamba nje nazo. Ithini? Ngizokusholo mina and then sosho kwesibili ne. Go 3. Ithini? Super zumba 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 zumba. 1 ne. Super zumba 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 zumba. Super zumba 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 zumba. Zoom zoom zoom. Zoom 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 zoom. Yes. Yabona mawuthi. Shuthe uthi zoom zoom zoom. Yabo? So ithini asisho ka 3 ke so babili zumba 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 oh zoom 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 zumba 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 oh zoom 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 Yes. zumba zumba Yes. zumba zumba Yes. zumba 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 Yes. zumba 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 Yes. oh zoom zoom Akole vasho bengikhuluma ngayo. Yena mayiza la. Vosho sase 4 minutes mntakama kodwa uyaphusha bangabe bekodela ukudla Yethu sihamba nayo. combo bacela ikhombo imali yambili
10 minutes bafethu. Right now we are close to 5 minutes. Siyasiqeda isikhathi khona manje umlomo ungathethe imanga bafethu. Nasi isikhathi. I'm not cheating, I'm not doing anything. I'm giving away inyuku nje mfethu ngenza umsebenzi kaJehova. Akhuluthama umntwana la singavele siwathenge wonke bakithi. Alethe yonke le plastic ayibi. Yonke le vele support. Yamuza umamazi uthi ngegeneral seat yakhe bafethu kuyiwin yakhe into azoyenza uzosupporta nanga umntwana vele athi wonke lama full-time yenza malini wonke masiwathenga. abale uzweleke abale sondela uzobalela la woza zakhala baba hey ngewin yakhe uthi nje uzosupporta bale lama ukuthi ewonke ayimalini Looking ginger ngesineke sakhe. Akushange 10 rand extra. hayi wena bala umamazi nangu Bala. yes hi le Eh bala mntana mbali. yeah shuthu 16 angithi ethi ababili 24, yeah 28, 32. uzizwe njani Mntaka manje ngoba ngisho ngithi amanzi amancane mnikeni umntwana bakithi imali yakhe. i-30 rand lakhe Mnikeni. alright bafethu Malini? 38. hey uthe Wonke le plastic. 31 32 I mean it's 4, 8, 12, 16, 24, 24, 28, 32, 26. 40 rands bafethu Hayi. umntaka mawuthi usithatha sonke lesitolo ngewini yakhe nje silinde nje u10 minutes mshana nami ngicela umphekhele ama rules Mntaka bamba nje 3 minutes. 3 minutes Unganyamalali. uzoyithola ucash uzoba nawo ushintshwa le mali Awashe mntaka mangeke khona lapha yacela uchintshe uzowuthola. Akhona amakula ntwana. Asithengi sicela change into zakhona ziyaphela. ha Ngiza usho njalo phela lokho sikuthenge manje usho njalo. Lokho phela kubona hot chip. uyabona yini ukuthi sekunabantu abasebe nombono la ukuthi hey sokwenza ukuthi ngale wini nibangaki kule wini Family. Yes. I heard that my brother decided to take the car. Bebe busy be somewhere. Wafela drive. That's Samland. Uyangibona inyawo zami njani? Ngibheke manje inyawo zami kanjani? Uchinja mase ufikile siswami. Mlomo ungathethi imanga bafethu. Isikhathi siyasondela gLiTtv bafethu. Make sure that you subscribe. Ngicela utshela abantu ukuthi ba subscribe mfethu ku gLiTtv. Ngicela nenze njalo, nisupporte. Siyabonga. Yeah. Besila KS. Yes. Siphinde So sibuye. ubatshele ukuthi Ekhaya. abantu bangayizama lento emakhaya ingane. Ingane Ingane zingayizami zophathwa isisu bakithi. Yeah. Ingane Nawe ngiyakubona ngathi unobuso obushintshile. Angithi ubumhlophe, angithi yabazi ubumhlophe uphupha njani? Hey, uyabona ubuso bakhe bese ububovu bese uyayibona yini? Inkinga umuntu omhlophe njalo. Ungiphelepele. Ngithi noma uhambe langeni uba njani? Ubovu. Bambomvu nje. Sakusondela. Ubovu mama, Siyasondela sasondela isikhathi siyithatha imali wena. Baby king. Wena. Awasondela. Siyakhala bafethu. Na imali yahamba. Ayihambile. Ungathi hamba seyihambile mntana. Siyihambile. Babe be-order. Serumzuzu. Mshanami, how do you feel ukuthi uthole i-support from sisters? Cela uyibongele. Nangu ibongele. Adabe siyayithatha imali yami? Ibongele. Yamtshela nje ukuthi uyabonga. Uyazi ukuthi ushayisile wena manje. Ngicela ukuthi uhambe ekhaya. Hawu uyostoka futhi. Ustoka. Maqeda ukustoka uyathengisa futhi bese uphindele So ekhaya. kade ufuna ukwenza ini njengoba Uthengisa. Anjayami, big up to the young man here bafethu. He's selling amajuice and uthi ubekele imali yokuthenga impahla zeChristmas. I wish you all the best. My sister usekwazile ukuthi akunike avela awathenge wonke lokho uzokwazi ukuthi usevele ini impahla zeChristmas. Big up to that King Ginger, Creme de la Creme. Yeah. Alright guys, seconds down. We are about to go down on the countdown. Ngicela nisondele nizombalisa bafethu. Nime nje ngala ngemuva nje simbalise. Imali woza. Mali yangena manje. Are you ready guys?
Kona nomunye wethu lapha. Yeah. Are you ready, guys? Yeah. Ni ready? Yeah. You ready to receive inyuku yakho? Nje mntakama. All right. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations! Sharp. King change it. King was emachusini. Wonke. All right, King change the Creme, the Creme, Pets, and Tonasa Kings. As you all know what we do here on gLiTtv, we're giving away new Gumagutu Yawazu Bamba in the Babayo. So please make sure that you subscribe on this #1 channel. We are back, and this is season 2 of the Hot Chip Challenge. It's been a while. So, Swam, how do you feel? Ngiyabonga mntakama. Yeah, but ngibongele. Yeah, but 500 nje one blue Monday nje bethu. Asibongele 500 awufuna nogesi sengizova manje ngithenga nje shisa nyama sendlini ngiyabonga bayi. Power to that. Umamazi uthi hayi bazolanda ishisa nyama kudliwe nje ngithi zum. Zuba zumba. It's Bibli King. Hey yo guys, I'm out now. Hey yo. So you gotta keep it going. You know you got this. I know it's getting better when you hear your heart, and you never let it show. You were healing through the pain. I know it's feeling better when you do your part. I want it, I need it. I want it just as bad as I did yesterday. You try me, believe me. Ain't got a lot to say, just keep her around my way. Yeah, I see you on the G6, running on the CC.